Nina bezulela dume enhlangwini kubathembu abathembu bakhweza baya ngojama kamnisi. So ngobese wamakhanda inkomo yanganene izothengana nayiphi naye nenekazi iyothengana nombangambi wovume emashobeni. So mbangeka kasoza tshelwa ndaba uyatshelwa indaba ugijimele ehaweni. Nina beqhawe ngiyanibingelela bakwethu nibingelelwa iNtungwa lasenhla ngibingelela ngegama lomfeli wami uJesu Kristu. Ngethemba kusaphileka bakwethu enhla nasezansi cha thina sisaphila emantungweni niphile nani bakwethu nanka-ke amabutho esilo sabathethu siludingiswayo kodongwane oyenga ufunze evuke nomkhonto nina beqhawe siqale ngezici ngoba ngiyazi vele izici idumile iningi lethu siyazazi izici zokuqala ngoba zazimbili izici induna yazo kwabe uthayiza wakwaMthethwa izici zokuqala zaganga bakwethu zaganga zantshontsha inkomo zenkosi udingiswayo zabe-ke seyijeziswa-ke ngokubulawa zabulawa-ke zonke izici emveni-ke kwalokho-ke inkosi udingiswayo yabe-ke isibutha-ke ezinye izichwe zesibili kulezo zichwe-ke kwakukhona-ke nomntwana uShaka kanye noNqoboka wakwalapha izichwe zesibili-ke lezo induna yazo kwaba uthayisa beqhawe cha kwaba ubuza ngoba izichwe zokuqala induna yazo kwakuwuthayisa ezesibili kwaba ubuza abathethwa lapho abathethwa ibutho lesithathu inyakeni induna yayo kwabe kuwuDube kayengeni elesine inhlangano ke yabe ke iholwa ke undunankulu wezwe labathethwa okuyena wabe ephaka izimpi undunankulu uNgomane kaMqomboli waseMdletsheni inhlangano ke le bese kuba khona ke iningizimu amabutho enkosi udingiswayo ke wonke lawa abuthwa inkosi udingiswayo nina beqhawe iningizimu ke induna yayo ke kwakuuMayanda kaViyani wabakhwanazi nina beqhawe silandeleke imini ke yayiholwa ke uNomadidi kaGugushi wasebathenjini nina beqhawe bese kuba khona ke amabutho ayikade akayise ijobe elimhlophe kanye nejobe elimnyama ijobe elimhlophe ke kushuthi ke laselithe ukuqina kweminyaka ijobe elimhlophe bese kuba khona ke ijobe elimnyama lona ke kwabe kuyinsizwa ezayiselula kancane ezazingakaqini nina beqhawe vele ke ngokubiza kwamanguni uma ibutho libizwa kuthiwa ibutho elimhlophe vele lisuke selilidala lelo butho uma kuthiwa elimnyama lisuke liselula lelo butho nina beqhawe izimpi ke azilwa kugodongwane iningi nina beqhawe iningi esingabala kuzo ke impi ke eyahlasela ke inkosi Matiwane impi ke eyaphakwa ke isona ke isilo sabathethwa sasiphuma nezimpi naso isilo sabathethwa sesikade sihambile naso saphikelela khona eMnambithi inkosi uMatiwane yayikade inkanise khona eMnambithi njengoba khona nje nendawo nje eMnambithi okuthiwa iseMatiwane la sibusa khona abashabalala manje umongaphosisi kubuso shabalala yakushuthi ke inkosi udingiswayo yaphuma ke nempi yayo eyayikanye ke noNgomane wayekade khona naye yaphikelela khona kuMatiwane yayo mhlasela ngoba vele kwakuwumfecane phela ngaleso sikhathi kwakuliwa vele ekuhlaseleni kwayo ke yanqoba impi kabathethwa yawudla impela umhlanganiso kodwa ke ekunqobeni kwayo izinsizwa zosemangwaneni zakwazi ukuthatha ingubo kaZiyongo uZiyongo kushuthi wayewomunye wabathethwa leyo ngubo ke yayiligugu kuyena wayekade iphiwe isona isilo sabathethwa ingubo kuthiwa kwabe kuyibhube angazi noma kwakuyibhubesi noma kwakuyingwe kodwa ngisola ukuthi kwakube kuyingwe ngoba ibhubesi lalimbathwa ke ingonyama enkulu kuthiwa ke isilo ke sabathethwa sakhipha ke umyalelo
owawuthi ke emva kokuba sisibanqobile amangwane sathi ke ayibuye ke leyo ngubo kungenjalo inkosi Matiwane iyobona okukhulu yaphindela ke kwaMthethwa empangeni impi yenkosi uDingiswayo yaphindela kodwa isiwufakile umlayezo isiwushilo umlayezo yawuzwa ngempela inkosi Matiwane inkosi yabathethwa ke yathumba ke isigodlo nabesifazana sasemangwaneni nina beqhawe kuthiwa kuphelanga insuku eyingaki ezingathelekanga insizwa zenkosi ezabe zithunywe inkosi Matiwane iphethe ingubo iqhubha ke neinkabi ezine eziphethe ke leyo ngubo sezizoyethula ke inkosi uDingiswayo ingakho khona isisho esithi yohamba ubuye wedwa njengengubo kaZiyongo kusuke saqambeka ke ngaleso sikhathi leso sisho leso ezinye izimpi ke ezaphakwa ke inkosi uDingiswayo inkosi ke kahle hle inkosi uDingiswayo vele yayidlela amahlanga amanye amakhosi iqiniso lelo lingephikwe le iqiniso lingebe yayidlela nje amahlanga emakhosini afana nawawophungashe wababuthelezi ozwide kanye nje namanye nje kwakuyinkunzi vele inkosi yabathethwa kwakuyinkunzi nje iqiniso lelo lingaphikwe yaze ke yanqobeka ke ngeintelezi zakwandwandwe zikagogo lapho ugogo ke indlamadoda uNtombazi nina beqhawunina ke wenkosi uZwide nina besile ake ngime lapho ke bakwethu niphile bakwethu niphile nina besinakanaka seyincwadi ebibhalwe ngalincwadi kwabamhlophe belu uZulu laduma obala lapho kungemonga kungemtholo nina beqhawe nabakahlambana bholo umlilo endulini kubase uMantshonga benoqele bani niphile nje.